Siyaviva TV1 uyazizwa inews. Ngikubingelele mlaleli endabeni zeSiyaviva TV1 lezindaba zifundela uSabelo Celekhulu. Unobhala wendlu yobukhosi bakwaSomopha eMacikane ngaphandle kwaseMpangeni Lungisani Khayelitsha Mthembu esola ungqongqoshe womnyango wokubusa ukubambisana nobuholi bomdabu KwaZulu-Natal okushaqisayo ngenhlelelo yengozi yomgaqo eshiye Sibhicongo ku-N3. Kubukeka amakhosi egqishe ngakwimbube. Ube yimpumelelo umhlangano wamakhosi eMashobeni. Unobhala wendlu yobukhosi bakwaSomopha eMacikane ngaphandle kwaseMpangeni Lungisani Khayelitsha Mthembu esola ungqongqoshe womnyango wokubusa ukubambisana nobuholi bomdabu KwaZulu-Natal umfundisi Thulasizwe Buthelezi ngokucova umndeni. Uthi lokhu kulandela isiphakamiso sakhe sezinhlelo zomhlangano zokuqokwa kwebamba bukhosi maqede wangabe ngcinyawo. Lesiphakamiso saba seseko ukuthi uma umndeni wehluleka ubukhosi kuzofaka ngaphansi kweso lomlawuli kulandela isinqumo somnyango esihocile kumisa inkosi esihlalweni inkosi Minenhle Mthembu. Umthembu uphawule kanje ngolandela isithangami sabezindaba ababenaso nesiko lezindaba kwaSomopha ngelangeni namuhla. Igama lami ngiwuLungani Khayelitsha Mthembu, ngiwunobhala wendlu yobukhosi bakaSomopha. Msakazi okuyikhona mhlambe okusiphathe kabi kakhulu nesenzo somfundisi uThulasizwe Buthelezi esokuthi umndeni wendlu yobukhosi bakwaSomopha uzibona ubukeleke phansi futhi ungahloniphekanga ngesenzo sokuthi sinikezwe information esimisleadayo nedale noqhekeko phakathi komndeni lapho khona esayalelwa khona umfundisi uThulasizwe Buthelezi ukuthi inkosi ehleli esihlalweni uyayimisa unqumela umndeni insuku eziyisikhombisa ukuhambe uyokhetha ibamba. Uma umndeni uhluleka ukukhetha ibamba uyobe esekwazi ukuthi esilethele umuntu esingamazi yobe u-administrator. Nokuthe umndeni usuyiqalile leyo process obekuyiprocess ebingelula neze okusishiya impela kusidrainile msakazi, kodwa kwathi ngelanga wayethe uzolandakala igama lomuntu ophakanyiswe umndeni wagcina umhlonishwa engasafaki nasixoliso. Lokho ke kudale imibuzo eminingi kakhulu ukuthi lokhu okwenzekayo ngabe kusho ukuthini. Umndeni wendlu yobukhosi bakwaSomopha uyakholelwa ekuthenini isixoliso esiqondile esiqhamuka kumhlonishwa uyasideserve ngoba lesi senzo ukufinyelela esinqumeni sokuphakanyiswa komuntu kushiye abantwana benkosi abanye bengabukani kahle, okuyinto abantu bakwaMthembu ebebengakaze besuke beye eminyangweni, kodwa kuwumnyango oyiwona osuke weza kuthina ngaphandle kokuthi kube khona ebekade sikhomplene ngakho. Ngiyabonga. Okushaqisayo ngenhlelelo yengozi yomgaqo eshiye Sibhicongo ku-N3. Igama uNdabeni Sibiya okhulumela ungqongqoshe wezokuthutha nokuhlaliswa kwabantu KwaZulu-Natal uSimon Soduma. Ungqongqoshe usekhiphe isitatimende iveza ukuthi namhlanje kuseni uthole umbiko osanda kuhlanganiswa yithimba elisebenza kakhulu kuyimisela la ka-RTI emva kokuthi kube nenhlekelele yengozi ehlanganisa ibhasi kanye nama-truck amabili lapha ngaseThugela Toll Plaza ku-N3. Le ngozi yenzeke ngo-3 ekuseni. Ngokombiko ovela kwi-RTI, udriver waseZimbabwe ujike etshengisa obukhulu ubudedengu ejika phakathi ko-freeway bobabili. Lokho kudala ukuthi ibhasi ligcine lishayise le truck kanye nenye i-truck ebiza kwaba nesibhicongo sengozi. Kodwa-ke ungqongqoshe uyakuveza ukuthi abawu-25 ebebesebhasini sebephuthunyiswe Ladysmith Provincial Hospital, kanti-ke ubonga uNkulunkulu ukuthi abawu-29 basindile. Ngesikhathi kubuzwa
udriver lo oshayela ebudedengu waseZimbabwe ehlohlwa imibuzo ithimba laka-RTI uveze ukuthi ubeya kwenye indawo ezama ukuthi eyothola imali yokukhokha ku-tollgate. Ungqongqoshe useveze ukuthi-ke inhloko entsha yomnyango uZibusiso Dlamini usebenza ne-RTI kanye ne-Operation Chanela ukwenza uphenyo kanti kusetshenzwa kanye ne-South African Police kanye nethimba laka-Home Affairs ukubheka ukuthi lo driver ingabe amaphepha akhe anjani. Ungqongqoshe uphinde wakhumbuza abantu baKwaZulu-Natal kanye nase-South Africa yonke ukuthi ithimba laka-RTI liselike lashaqa ama-truck awu-17 okwatholakala ukuthi-ke behamba emgwaqeni enamaphepha awombombayi. Ngomhla ka-27 November khumbula ukuthi udriver waseZimbabwe owayengenazo iy'ncwadi wadala inhlekelele yengozi lapha eMarian Hill la oshayisana khona iy'moto ey'ningi ezagcina zenze ukuthi abantu abawu-12 balimale. Kanti-ke ungqongqoshe-ke uthi-ke futhi khona omunye udriver waseZimbabwe owatholakala ukuthi ushayele amanzi amponzwana naye owaboshwa ithimba laka-RTI. Kanti-ke uthi sebewu-25 odriver bangaphandle abangenazo iy'ncwadi ababoshwe i-RTI, kanti abanye sebephindiselwe emakhaya, kanti kukhona abasasejele. Njengoba-ke ungqongqoshe kuthembisa ukuthi-ke ukubhekwa kwama-truck kuzoqiniswa lapha ku-N2 naku-N3 kukhona ama-bridge okuyiwona asetshenziswa ukukala isisindo sama-truck, ama-way bridges awu-17 la athi uMthombeni kuzoqhutsheka kwenziwa umsebenzi wokubheka lama-truck. Kubukeka amakhosi egqishe ngakwimbube. Ube yimpumelelo umhlangano wamakhosi emashobeni. Imbube iqala uchungechunge lokubonisana ngeqhaza lobukhosi nemiphakathi ohlakeni lobukhosi iNgonyama Trust. Isilo sithi umhlaba ongaphansi kweNgonyama Trust akusona isihe noma isipho sosopolitiki nohulumeni, kepha yithonsi lalokho kwathathwa kuZulu okuwumhlaba owakhiwa yiLembe nezizukulwane salo. Esizweni sindawonye uNkulunkulu kaZulu akhansela khona nasasho abanye nakusaselikhulu kuyintokozo kwakhona kwezi Mkhulumwane Herbalife sakha ekhaya products. Siyahlola, siyelapha, sibuyisa isithandwa sakho, sibethela uthando, sinenduku yokuqonywa, umuthi womsebenzi nomuthi wesikhundla, nomuntu wakho siyamkhiya. Senza nokunye okuningi. eThekwini siku-114 Joslovo, eGoli siku-Chris Street Market Building. Sithinte ku-065 929 1574 noma ku-079 710 8120. Mkhulumwane Herbalife sakha ikhaya.